ngibhala lengoma nje angazi noma ngibhala okokugcina. Njengoba ngicula lengoma nje angazi noma ngicula okokugcina. Kodwa ngiyethemba lowo nalowo olahlekelwe isihlobo sakhe ngenxa yaleli gciwane le-COVID-19 uzoqina idolo. Lowo ogulelwayo abuyelwe ithemba. Angazi noma kusakhona oyosinda na uma kunjena. Kodwa lengoma iwumthandazo kithi sonke. Ngithi nje ngegama lenkosi lesisimo sizodlula. COVID-19 ulinu. COVID-19 ulinu. COVID-19 stay wash your hands, sanitize, avoid to touch your nose and your mouth. Wakuba bangalandeli imigcomo yabezempilo uyakhumbisa wena uqobo kanye nosondelene nabo. Masibambisene sizoqoba, masimunye sizoqoba, masilalelana sizoqoba, ngegama lenkosi. Masibambisene sizoqoba, masimunye sizoqoba, masilalelana sizoqoba, ngegama lenkosi. Wabantu bakithi lalelani, lalelani uhulumeni, izeyami lento lena, izeyami COVID-19. Wabantu bakithi lalelani, lalelani uhulumeni, izeyami lento lena, izeyami COVID-19. Hlalani Masibambisene sizoqoba, nigeze izandla njalo njalo, nisanitize, nanenze njalo nizobeka. ngegama lenkosi. Hlalani Masibambisene sizoqoba, nigeze izandla njalo njalo, nisanitize, nanenze njalo nizobeka. ngegama lenkosi. Sindamolalela nawe kodwa banobhalo uzophe bayo sindabanobhalo sindamolalela nawe kodwa banobhalo uzophe ebusuku Masibambisene sizoqoba, episosondelezi nawe kodwa masilalelana sizoqoba, ngegama lenkosi. ebusuku Masibambisene sizoqoba, episosondelezi sizoqoba, nawe kodwa masilalelana sizoqoba, ngegama lenkosi. Wash your hands, sanitize, avoid to touch your nose and your mouth. Wakuba bangalandeli imigcomo yabezempilo